Kuphinde kube yilaba bafowethu laba abanenkinga ukuthi ubaba wabo wayikhipha zonke mhlampe iy'nkomo zayishumi walobola kwakuhle yonke into zakomalume babo. Bese kuba ekuhambeni ngobude bendlela-ke noma ohambeni lwakhe bese bekuba ney'nkinga bese kuthiwa uyilande zonke ubaba wakhe iy'nkomo zabuyela kubo kwakhe. Bese imibuzo uvamise engihlangana nawo njalo ukuthi thina sibalwaphi lapho iy'nkomo zisuke zafika komalume. Wayikhipha ubaba kodwa ngesimo mhlampe samaphutha kamama wasephinde babeyilanda. Cha, ayingeni leyo ukuthi umama ube nephutha noma ubaba ube nephutha noma babe nengxabano babe nenkinga. Uma ukuthi lithi igama iy'nkomo wayilanda zonke laba lapha iphutha ngoba useney'ngane kwangafanele iy'nkomo ayilande zonke ngoba eseney'ngane. Still lezo ngane ezakobani ezakomalume bazo. Ngenzela ukuthi-ke kuma-inbox ami ngalokhu ngiphendula ama-message engiwabona ukuthi acishe afana ukuthi mina ubaba walobola endulo kuthiwa iy'nkomo wayilanda. Kuphinde futhi kube yila abantu othola iy'nkomo zasukela entabeni zathathwa ngenkani ngobuqhwaga. Leyo nto enjalo ayinaso isibusiso ngoba loo nto yenziwe ngobuqhwaga. Kuwa nje kothathwa iy'nkomo ngenkani zisedlelweni zangashiselwa impepho zaphinde zangabikwa ngale. Kuphinde kube yile mizwa ukuthi kwafika iy'nkomo zingabikiwe zangashiselwa impepho lelo kha lelo. Ukubikwa nje lapho ey'sokho mhlampe indoda iyawagcina amasiko kodwa kwamakoda abawagcini bese kube ukuthi lezo nkomo ayishiselwa impepho. Lelo lobola alikho likhawunta njengento engekho kusazoba nenkinga kusasa. Bese ngiphinda ngiqinisekise ukuthi ku-inbox awuqhamuki usuzothi ucela usuzobhala uhide mhlampe lo mlayezo wakho noma le message yakho. Uma ubhala ku-inbox bhala ngoba nakhu ufuna inamba yokukwazi ukuthi ucommunicate nathi. Bese ngiphinda ngisho ukuthi ngikhona kuma-bookings ngiyabhukheka uma ngabe usuke ungidinga. Ngeke ngaphatheka kambi mhla kufika abanye abahlonishwa la kumina Thangu sina-appointment nabo bathola ukuthi inombolo yami ize baze bajikeleze ongangoba kuze kwawumfowethu we-IT abamtholile ukuthi uzowayithola inamba yami engiyisebenzisayo uma ngabe ngifuna ungifoyela. Abantu abaseduzane kakhulu abala eThekwini bangifune ongangoba bebengakwazi ukuthi bangangithola kanjani noma bengangitholaphi. Kukhona kwi-account endala ikhona inamba yami mhlawumbe abantu abaze banakho zangiqala ukuba nepage and futhi kukhona sometimes kwami ngama-comment ngeke ngiyibhale inombolo yami abantu masuke bengidinga. Iyakhona ukwenza i-appointment kuba nemigomo nemibandela mase sixhumana nawe awuqhamuki lento ohayi nokuthi uyaphila uqhamuke enqamulela cha ngiyona intombi. Uma ungabe ubhala ngela thala mfowethu ngicela ukuthola inombolo yakho ngifisa ukuxhumana nawe kunosizo engilifunayo. Indaba ohayi nokuthi uyaphila uqhamuke unqamulela cha. Intombazane ejwayele ukubhala into kanjalo futhi nakhona ngoba nakho mhlawumbe isuke ukuthi iyathi uzoyishela. So-ke bafowethu ngenzela ukuthi abantu bengaloku bebuza into ezodwa. Kuphinde futhi kube yilabo abantu othola ukuthi bayasuka basixoshwe emakubo base beyiswa laba abazaliselwe khona kwaba ney'nkinga ukuthi ubaba wakho mhlawumbe uyamxosha ukuthi ufuna iy'nkomo zakhe kwathiwa ukuthi azikho lapho wasehlala ezalela lapho. Lowo muntu uney'nkinga manje baningi engixhumana nabo baney'nkinga ngoba bahanjiswa intukuthelo. So akusona isintu lesi ukuthi umuntu uyaxoshwa ayiswe kubo kwamkhwenya lapha amithiswe khona bese kuthathwa iy'nkomo. Akusona isintu intukuthelo enzo ubaba kusasa eperiferia ibuye izohlupheka yena iphinde ihlukumeze nalowo muntu lo kuyena wayixoshwa ngoba ingane ingethongo. Akusona isintu leso intukuthelo. Akukho lapho kuthiwa khona ngokwesintu ingane iyaxoshwa. Cha, intukuthelo leyo eyathatha yenziwe ngathi isintu akusona isintu leso. So-ke ngiyazi ukuthi abanye abantu lento bazongayizwa bazodunyelwa amakhanda ngoba bezwe ukuthi iy'ngane singayixoshi uma ngabe yimitha simithele emakithi ngoba naka-Facebook ngake ngabona ngebekhomenta kwenye ama-comment ukuthi ingane awuyixoshe ekhaya imikhulelo. Ingane akuyona yakhe yesidalo kwakhona okungakwenzela iy'nkinga wena mnumzana wekhaya. Uyabona vele imisuke isikhulele isuke vele sikuhlulile ukuthi ukwazi ukuthi uyilaye noma wayo konke seninecala vele kwelamathongo. So asikho isidingo sokuyixosha ngoba ngeke kusashintsha ukuthi ingane ikhulelwe ngoba uzochatha nesidalo kusasa uzoba nenkinga nesidalo. So intukuthelo ayisona isintu akusona ngeke uzobe isinto intukuthelo. And ekugcineni kunakho konke lonto iyabherifa ibuye ishaye bani ishaye umenzi kanye nomxoshwa. So ngithi angiqinisekise lokho ingane zawethu ukuthi uma ngabe bakho walobola waphinda inkomo wayilana intukuthelo leyo anipilongi kababa. Ukukhuliswa kababa bengenzanga lutho kamalume akusho ukuthi ungwakababa. Kulungile uma ukhuliswe kababa ku right bonga bese ubuyela kamalume usuyokwenza into zakhe zomhlahlandlela ngoba uzoba nenkinga. Ngiphinde futhi ngisho ingane yakomalume uma ingenzelwa ngalutho inyaka komalume iyozigugele khona ibe yikhehla la khona. Kunabantu abamisela ukuthi bakhe imizi yakomalume vele okuthiwa ukuthi kudaliwe vele ukuthi bona bayozala bakhe leya mizi yakomalume.
Ngiyaniphinda futhi ngiyanitshena ngoba ngiyazi nilayela bonke abantu abambe bekhuluma la bethi umlanjana akekho, umshana akekho komalume, ingane ntontontoni, abangenandaba nani ukuthi nina niyasizakala, abanendaba ne-content nodumo. Nizoba nenkinga uma ungenzelwanga lutho, uyihlengezanga lutho, ukuthi bakukhulisile bonga, appreciate ngoba phela ubukhuliswa khona, kodwa ikini vese nakhona kuphelile ukuthi kini uyofika ngokuvakasha uma kunemicimbi, kodwa wena awuhlangani nomsamo wakhona, awufaki isiphandla khona, buyela kwamalume. U-inbox wami njengalokhu kuthiwa hayi manje bhuti ngikhulele kababa ngoba ngigcina ngihlangana nama-message awodwa. Ngiyeza ngenhlambuluko ukuthi inkinga kangakanani uma ukuthi ihlupha indlu eyodwa, yini idatha ingalungiseki inhlambuluko isikhathi esiningi. Ngiyabonga ithuba.